amaphutho ayishona ebese ngiyacela bazalwane ukuthi sizokwamukela isibusiso kubaba waleli khaya esikulo umfundisi uNhleko bazalwane. Amen. Ngiyacela kwenzo ukupha nje isikhashana manje manje ngisukile. Angikaze ngibone kaJehova shini. Ayibonge igama likaJesu. Angithathele lethuba bathandekayo ngibonge kakhulu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Kubona bonke abazalwane abathe basupporta abafaka isandla ekuthenini lenkonzo noma lomhlangano ube impumelelo namhlanje. Ngaphezulu kwakho konke ngiyacela ukubonga ezulwini. Angibonge igama likaJesu. Ya ngibona